Yebo, sanibonani. Onibingelelayo kusasenguye ukuthula Sizwe Wankabinde. Ngicela ukunamukela nonke kwi-show lapho sithi kena The Voices of the Towns artist interview showdown. Siphethe uMr Canada studio lapho sizobe sine interview emnandi ngendlela emangalisayo kanye naye lapho ezobe esazisa kabanzi ngokuthi ungubani, uvelaphi nokuthi kena i-background yakhe usukaphi, ukhule kanjani, kwabanye abadinga ukumazi hamba bamazi ngokumazi estradini naseyikoleni wherever la umazela khona. Sithemba ukuthi namhlanje uzothola ukuthe ukungezeka okuvela kuye okumlidele nalapho ukuthi kena aze abe ngumculi njengalokhu sizominterviewa namhlanje lana sizwe ukuthi kena siphatheleni, sizwe ngekhono lakhe. Alright. Ngizoninikeza ithuba lokuthi kena njengamanje anibingelele bese enamukela Mr Canada. Cela ukuthi kena usazise kabanzi ukuthi kena ungubani, ubingelele abalaleli emakhaya njengoba besibukele ukuthi kena wena ungubani, usukaphi njalo. Sanibona ngibingelele emakhaya. Ngiyathemba niyaphila. Okhulumayo Siphiwe Isibongo kaNgwenya. Stage name sami Black Canada. Ngichamuke endaweni yaseDahakral. Okay. Hayi, siyajabula kakhulu mfowethu ukwazi nokuthi kena usivakashele namhlanje lapha KQ Records of Salvation Studio. Siyathokoza ukuba nawe and sithemba ukuthi siyoba nesikhathi esimnandi kanye nawe namhlanje. Okay. Ngoba akufanele ukuthi kube i-interview ende. It's just i-recap nje yokuthi wena ungubani, ungumuntu onjani, usukaphi. Mhlambe nje kokuqala nje ungasixoxela nje kabanzi ngendawo osuka kuyo nje uphinde futhi bese uyasazisa ukuthi kena ukhule kanjani. Indawo engisuka kuyiseDahakral. I-support siyayithola khona kodwa hayi ngaleyo ndlela leyo mara siyayithola. Ukuthi bayangigqugquzela ukuthi ngiphushe emculweni. Akuyajabulisa kakhulu ukuzwa lokho ngoba ama-artist amaningi asafari kakhulu ngokungayitholi leyo support leyo more especially emakhaya. Kube ukuthi ke namhlanje abakholelwa ekuthini kungakhona la imisa khona lento le yomculo. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke unenhlanhla ukuthi ke na ekhaya they believe in ngomculo. So like ekhaya ukhula kanjani, basekhona abazali in everything? Basasekhona abazali and bayanginika support. Manje ungathini nje i-message eyakubona nje ngakho konke abakwenzele kona? Ngibala ukukhulisa, ukunakekela njena uzube ube ngaka uthole nokuthi ke unekhono lokucula and futhi baze bakwazi nokuthi ke nabagqugquzele kulona. Ungathini nje kubona nje? Hayi, ngithanda ukudlulisa ukubonga kakhulu impela. Ngibonge nje ukuthi bangiphi support nokuthi bangikhulise ngize ngibe ngaka. Kuningi kakhulu. Okay, hayi mhlambe ngelinye ilanga singaba naso isikhathi esithe xaxa ukuthi nje namhlanje it's just a short interview which is supposed to be not more than 15 minutes actually. So ukuthi qaphu nje. So esikoleni kuhamba kanjani amabanga aphansi, primary to high school la sowukhona ufunde phi, bekhamba kanjani nasesikoleni? Ngifunde eThembeni Primary School. Beku right kakhulu, then ngaphuma ngayofunda eSembe Secondary School la ngifunda khona njengamanje.
like sase-right nje kakhulu. Ungathini nje ukuphawula ngendlela osekeleke ngakhona kwezemfundo from emabangeni aphansi, and futhi mhlambe uma bekhona mhlambe nabothishela abathile ongathanda ukuthi kena undlulisa ukubonga kubo mhlambe nesiqiniseko sokuthi ke bayidlale indima ebonakalayo mhlambe ungathi uyabonga kubona ukuze ube lapho khona. Hayi baningi kakhulu nje, ngabonga bonke ngoba Okay, ngiyabona ukuthi insizwa yindoda engenawo amazwi amaningi namahlonyana akhona. Kodwa hayi uzokhula mfowethu, lokhu kuyisigaba sokuqala lesi. Futhi siyafisa ukuthi kena uhambo lwakho ukusuka manje kuya phambili engathi lungaba ngcono, mhlambe kungakhona namehlo akubonayo athe ukuba buqamama mhlambe angaba usizo ekuthuthukiseni ikhono ngendlela ofisa ngayo. Kuyisifiso sethu kakhulu lokho ukuthi lamathuba esiwavulayo lawa ukuthi nikwazi ukuthi nifike sikwazi ukuni-interviewer, sinifake kuma platforms lapho kuzokwazeka ukuthi kena nibonakale khona, futhi sigqugquzele futhi nokuthi kena niyithole isupport eniyidingayo. Okay, hayi akunankinga mfowethu, ngibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi asikho isikhathi esidinga ukuthi kena sihambe nje sisendaweni eyodwa. Usiphatheleni namhlanje, yini ofisa ukuthi nje uzizwise yona kanye nababukeli? Hayi ikhona ingoma ngiyikhiphe kulo nyaka odlule, isihloko sayo angisakhoni, lapho ngifeature khona ama-artist u-Black u-BMNZ no-Coordinator. Mhlambe yini ongasixoxela ngayo nje ngale ngoma ukuthi ke namhlambe umsuka wayo nokuthi ize ibe khona yini into ebalekile ngayo nje mhlambe? Akukho kuningi engakusho ngayo, kodwa nje mayikuthola usesimene esi-right izokushiya right, esingekho right izokushiya right. Okay, kusho ukuthi iyavuselela kahle kahle. Okay. Ngabe mhlambe ikhuluma ngani mhlambe ukuthi mhlambe maybe ucacisele abalaleli kanye nababukeli ukuthi kena babe nayo nje ihint yokuthi kena le ngoma lena yinto ekumele bayilindele kuyona. Sangasho ukuthi i-love song yona. Okay, hayi ngiyakuzwa. Angeke size sithathe isikhathi esingakanani, masimnikezeni ithuba lokuthi azizwise ukuthi kena usiphatheleni. Sizoyifaka nje ingoma yakhe agibele phezukwayo. Sithemba ukuthi ke uzosipha i-performance nani nizoyithokozela kwi-audience yethu. Okay, nakho ke hayi phezukwayo mfowethu. Sephela minyaka ungabuye ekhaya nalo sana shiyakhala cela ubuye sandwa sami. Sephela minyaka ungabuye ekhaya nalo sana shiyakhala cela ubuye sandwa sami. Phela mina jansakoni awakethuze ngami ngizizwa ngilona, isithando sami sakoni awakethuze ngami ngizizwa ngilona, isithando sami sakoni
ngincena nokushela inhliziyo yami wayithatha uyisela Sekuphela ishumi leminyaka ungabuye ekhaya nalo sanoshiya khala cela ubuye esandwa sami Sekuphela ishumi leminyaka ungabuye ekhaya nalo sanoshiya khala cela ubuye esandwa sami Phela mina njengasakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Sesiside lesikhathi dala eshona amalanga ngingakubonanga wathi uzobuya ngephasi kakho duma ngibuka lento yilayo lies uyazi ngifuna wena wedwa ubungekile bebekudlala ngamathemba Bona wena wedwa enhlizweni yami khona wena wedwa Ngiyakhumbula kaloku shiwa intombi ogesi kulamalanga yacima ifoni mongekho ngumgodoli fana nesikopoti i-treasure ngena own iwide ngena smoke dal Mina ngawa ngisakhona mangekho eduze kwami ngivele ngifane nenkonkoni Angithi uthanda be-iPhone ufuna imessage sebengiphathela i-smartphone Sekuphela ishumi leminyaka ungabuye ekhaya nalo sanoshiya khala cela ubuye esandwa sami Sekuphela ishumi leminyaka ungabuye ekhaya nalo sanoshiya khala cela ubuye esandwa sami Phela mina njengasakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona Isithando sami sakhona awukeduze kwami ngizizwa ngilona ayikhona hayi yazi yashaya ingoma sibonga kakhulu mfowethu ingoma emnandi ngalendlela themba ukuthi kena ababukeli bethu emakhaya bayithokozele kakhulu futhi sekukhona abafundile okuthile ngo Mr Canada ovela endaweni yaseDahakral esimnquselayo kakhulu ukuthi ayithole isupport kuwo konke akwenzayo anikezeke ithuba njengomculi osasemusha endaweni esemazingeni aphansi sicela ukuthi ke sinikeze ithuba into ayenzayo kanjalo nabo zakwabo asebenzisana nabo kanye namanye ama-artist akhona kwi-local community yethu as a whole siyanxusa nje ukuthi sibanikezele ithuba sibathathe serious ngoba lento abayenzayo ingawuthuthukisa umnotho wendawo yangakithi uma kungukuthi ke kungaba ukuthi iyakhula ngempela sibonga kakhulu ngicabanga ukuthi sesigoqa nje into engifisa ukuyazi amaciko osebenzisane kanye nawo kule ngoma lena ungathini ukubona nje ukudlulisa nje amazwi okubonga kanjalo nendlela emsebenzisane ngayo kule ngoma ukuthi mhlambe uzizwa kanjani ngayo hayi ngithanda ukudlulisa ukubonga ukuthi bamukele ilokhunjana ama-feature mangibanika okay hayi ngethemba ukuthi kena kuyafinyelela kubona lokho and futhi bazokujabulela kakhulu nokuthi kena uzobamela lapha sibonga kakhulu siyathemba ukuthi akuzukuba usuku lokugcina lolu ukuthi sibonane nawe sek-interviewe namhlanje umbuzo wami ukugcina nje sesivala kwabanye ababukela kuwe kakhulukazi abasakhula abasazama abasafisa ukuthi kena bafinyelele kwizinga okulo njengamanje
ungathini kubona ukubagcugcuzela nje? Ngasho ukuthi bangalilahli ithemba beqhubeka bebhushe lokhu njalo iphupho lomnikazi alifa umnikazi asaphila. Mahle kakhulu lawo mazi. Makhulu kakhulu konje neminyaka emingaki? Na 18. Oh hey yeah. Umnyaka usavuma kakhulu. Usavuma kakhulu ukusho kona ukuthi lena kungaba yifoundation yekusasa eliqhakazile in the next 5 to 10 years. Uma nje ungayimisela uqhubeke nje kakhulu nokuyicommita emsebenzini wakho. Hayi sibonga kakhulu. Yeah though sekunganzakanga ngendlela ebesifisa ngayo cause besifisa ukuthi kena sibe namaciko ayo zonke le indawo lezi iDahakrali Amerisfoort Paradekop Volkrust Vakastrom but by any reason angazi ukuthi kena kwenzakala kanjani ukuthi abaningi bavela sesicedile nokunominate yabo bathi khathi babona and stuff ngicabanga ukuthi mhlawumbe maybe azange sinikeze isikhathi enough iadvertisement yokumema amaciko ukuthi kena eze lapha azokwazi ukuthi ayibonakalise avele yeah and egcineni ngenxa yokuphazaphazamiseka kwezikhathi sagcina siyipostpone and now ugcine sikuphumelela wena kanye no Sani esinethemba ukuthi mhlambe maybe usazophumelela singazi noma uzophumelela yini kodwa ke next time is sizozama ukuthi kena senze kangcono ukuthi kena si advertise sibanikeze isikhathi okay hayi akunankinga mfowethu ngibonga kakhulu sesiyagoqa vele manje amazwi akho okugcina nje angathini ke sesizovala ishow ngasho ukuthi laba bakholelwa kimi baqhubeke bakholelwe kimi bangalilahli ithemba kanti ke futhi nabahleli bemicimbi bangasikhohlwa uthinta nje lelo ngikhumbula uArt and Culture obekuyena yasihlelela imicimbi ikhathini eyidlule nje mesibuyele emuva ubeyihlela impela kodwa ke manje sinothise ukuthi kena kuleminyaka past few years ukuyofika manje ayikho imicimbi esiyibonayo ema communities wethu ukucija amakhono nokunikeza amakhono abacule abasasebasha njengani so like ungathini kuleso sikhalazo leso mhlambe uma kungukuthi ngiyenze ukuthi kena iyafinyelela le video endlebeni zabo ukuthi kena yini ongafisa ukisho kubona benginxusa nje ukuthi beyenza imicimbi nathi sikhona ukuthi siyibonakalise ukuthi siphithile mhlambe leyo nto leyo ikuphatha kanjani ukuthi sonke lesikhathi lesi lemicimbi ayibonakala nomasipala government as a whole ngoba singaboni imicimbi amaholo nje unyaka nonyaka uyaphela asibone imicimbi evelayo yamakhono kwenzakalani ngaleyo nto leyo ngesingawo wena uzizwa kanjani ngaleyo nto leyo ungathini nayo iyasilimaza kakhulu njengama local artist ngoba asikhona ukuthi siyibonakalise umsebenzi wethu awubonakali ngoba noma kunemicimbi bayakhona ukuthi besibone nongakwazi uyabona ukuthi hayi uyaphusha umuntu kuyezwakala impela hayi okay kumsebenzi ongalindelwa nje isikhathini esizayo khona osebenza kukona usebenza nobani mhlambe ubani mhlambe ungathanda ukudlulisa imiyalezo kubona futhi ukuthi ungafisa ukuthi kena nisebenze ikhona itrack ezayo izophuma nje soon ihloko sayo ziwa kimi phethe uSani uProdigious uLeo okay hayi ayinisebenze insizwa ningaphela amandla nathi sizophosa nje sivivanile sikhona khona ukuphosa
njengayo lama shows lawo esiwenzayo njengamanje ukuthi sinikeze ithuba lokuthi ke nanivele i-video yakho bayilindele kungekudala sizoyifaka kuma social media platforms more especially ku YouTube izoba khona nako Facebook, TikTok with KQ Records of Salvation Studio, and will be provided also with a link so that uzokwazi ukuthi nawe uphushe bakubone abantu and perhaps mhlambe maybe ungayitholela nama bookings nemicimbi mhlambe nabantu mhlambe bazokuthanda bakuncede somehow. Sibonga kakhulu mfowethu, sibonga kakhulu. Sibonga nokuthi ngibiziwe. Hayi kubonga thina kakhulu sithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi nathi mesiba nawo amandla sizoloku sizama ukuthi siphose esivivaneni. Sithemba ukuthi nomasipala mhlambe uzowubona umsebenzi wethu ngelinye ilanga kube khona akuphosayo okuncane esivivaneni ukuthi umsebenzi wethu nathi uchubekele phambili sikwazi ukufinyelela nasingakhona ukufinyelela khona ekuwazini ukuthi sinincede. Sibonga kakhulu mfowethu, sibonga kakhulu. Njengoba nje sesivala nje ungavalelisa nje usho amazwi akho okugcina. Sibonga ngidlulisa ukubonga kakhulu laba abangiphi support cha ngiyabonga impela nje kakhulu. Okay. Hayi sibonga kakhulu sesiyavala sicela ukuthi ke nisilandele laphana kwikhasi lethu la ka Facebook at KQ's Records of Salvation Studio, kanjalo na ku YouTube ni subscribe ku channel yethu usearch nje uthi KQ's Records of Salvation Studio ukuze nikwazi ukuthi nibone imisebenzi yamaciko ethu amasha lawa esiwanikeza ithuba from our local communities. Sibonga kakhulu ngesupport enisinike yona so far kuze kube yilesi sikhathi. We don't take for granted everything enisenzela yona, ama views, ama subscribers and ama likes. Siyabonga kakhulu. Even if you are watching on TikTok, please don't forget to press that follow button and usiphe nenhliziyo. Sibonga kakhulu. Lona bekuthula Sizwe Kankabinde. I'm a co-host at KQ Records of Salvation Studio. Siphinde sibonane futhi ngokuzayo. Danko.